uphile uphushe uphumelele kama kupasta uyitraining freak okubaleni ofanele ukuthi uqikelele ukuthi inamba isense kuphela ngoba ungumlandeli kusona lesiliya kuhamba makuphela awungathapha ngithumela SMS phone from Monday to Friday kuphela Sunday sesudleli sibheka la ubasiza kule mathe ukuthi uphuphuthwele ushukela akabingeleli akaceli I won't respond. I'm making this video makayibonile lokho ibonile but I wish abantu bangafunda ukuthi bebingelele becele bo ushukela it's sugar. That means she was dreaming of carrying a sugar bag or a bag of sugar. So nalesingikusho uma uphupha ushukela kuwuphawu oluhluma uphethe olungasho inhlanhla lesibusiso ingcebo nemali injabulo nezindaba ezimnandi ukululama ekuguleni noma ukuphela kwezinkathazo nokufezeka kwezifiso. 2 omunye umuntu angayibeka kanje kwesinye isikhathi uma uphuphushukela uphawu oluhluma uphethe olusho lingenzeka uzophumelela noma uzothola imali. 3 futhi uma uphuphushukela uphawu oluhluma uphethe olungasho lingenzeka uzokuzwa izindaba ezimnandi futhi ezithokozisayo. Amahubo 119 verse 103 amnandi kangaka amazwi akho ekunambitheni kwami andlula izinyosi emlonyeni wami. 4 kuyenzeka uma uphupha ushukela ubuphawu oluhluma uphethe lusho ukuthi kuyenzeka umuntu onolwazi oluningi noma umuntu onenhlakanipho enkulu futhi oney'nsiza ezifanele nezanele. 5 ngokwesintu-ke uma uphupha ushukela ngabe uphawu oluhluma uphethe olungasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi kunomcimbi ozayo noma ufuna wenzeke noma kunetiye ongathi omunye itiye labadala engabe liyenziwe noma athi-ke yiladi okulindele ukuthi-ke wena ulenze. Siyabonga besibheka la uphupha uphethe ushukela ngabe uyithwele ekhanda noma uwugolile noma uphethe kodwa uphethe ushukela. Siyabonga bebese